Isigcawu samashumi 35 sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Kusebusuku kwesikabhadakazi. Umoya ozwakala emahlamvini ezihlahla ngaphandle uletha ukuphola okumnandi emva kosuku obelishisa bhe. Amakha amnandi obuluhlaza bamahlamvu ezihlahla enza nozwayo nje asithokozele lesi sikhathi sonyaka esivumile ngamakhabe, amabhece, amathanga nezivuno nje ezahlukahlukene zaleli hlobo elihlobisa umhlaba okuhlalwa kuwo. Yize kuseyinzulwini zobusuku, kuyakhanya elawini lamantombazana lapha eMbo, kwazise umazwi wakhe uhlela ukungenisa lapha ngelokuphuma entathakusa. Sekwendlwele njengoba ehleli weyama odongeni olusemseleni endume enqumisa kabili izinyawo phezu kwesipantshi esembeswe unofonofo wengubo enukuza amlandela ngenhla komqamelo okubeka ujeke ofayo ogcwalise ngesiphuzo seyithelo okuzwakala ngephunga nje ukuthi esekhethelo. Uzolile esukuma ethulenye ingubo kwele ngemgibeni owugodo olusemsamo. Kwazi bani, hleze siyidinge nale ngokuqhubeka kobusuku. Phela kubuye kubande phakathi phakathi nabo. Ayidudulele ngasezinyaweni, abuye ahlale eceleni kukamazwi akhe obelukhu ebuka iy'thombe kusomqulu wazo kaZolile. Ya, khona uqinisile. Ubusuku bunezabo nje. Umazwi akhe ekhuluma enganakile egqolozele kusomqulu emamatheka. Yini? Wamonyozela. Uzolile naye emamatheka esondeza ubuso elunguza. Hawu, lesi sithombe sakudala kanje. Hayibo. Sekukudala kanje ngasigcina. Oh. Hayi, la izinto ezaqala khona. Abhekisa amehlo phansi entshontsha umazwi akhe ngamahlonyana. Isithombe sikaZolile egqoka umfaniswano wesikole ebeletha ubhaka nencwadi. Kubukeka sekuyisikhathi sathwetshulwa. Mntakwethu, umazwi akhe esikhipha esibukele eduze. Ngafunga, ngafunga ngathi leli goda soze liqaqe. Asincikise kuye esiphongweni eyifihla ubuso. Hawu Mphemba, uzolile eqaphela unyembezi oluwele esandleni kuye njengoba esibeke ethangeni likamazwi akhe nje. Ini? Ethatha isithombe ukuze ambuke ngqo. Kwenze njani phela? Ebuza sakuncenga. Zolile, nginomuzwa wokwehluleka. Edonsa iduku lesandla esule emakhaleni. Kimi kufika ukuthi ngihlulekile ukuhlala esithembisweni. Angizange ngithembeke kuwe nakumina uqobo. Ayikho leyo nto mazakhe. Uma ngingakhuluma iqiniso kuwe, mina sengizizwa ngivikelekile kakhulu kuwena kwedlula labo abayigazi lami. Kukhona iy'khathi la lokho engangithembele kukho kwadilizwa kodwa ngaphaphamela emphemeni owawembeswe ngamazwi esethembiso esingephuke ayevela kuwena. Mina amazwi akhe ngiyazi ukuthi wakhetheka kumina. Naye acwebe inyembezi. Wakhetheka kimi nangesikhathi umsindo kazamcolozayo wawusuzwakele umenyezela. Ngesikhathi ulaka lwezifo nezidakamizwa ludla fumuka ludla silaza kontanga yethu. Wena waphenduka umkhumbi kuwo mina nawe esasizophephiswa sicashiswe emehlweni kazamcolo. Uqinisile sithandwa sami. Ngesikhathi abangani nabakhaya bethu bedla ubusha babo, ngakumemele ekwakheni inqanawe eyayizoma ibe isiphephelo sethu phezu kwey'vunguvungu. Sasisobabili phansi kwesihlahla sakha sihlahla indlela lomkhumbi owawuzophakama ngayo phezu kwamaza namagagasi olaka lwesikhathi esasiza. Besisobabili nangesikhathi lomkhumbi usithwala la iy'vunguvungu zebanga ebeliphakathi kwethu zifuna ukusemuka lobo buhlobo. Sobabili sibambene silunguza ngewindi Sikuzwa ngendaba ukukhala nokugedla kwamazinyo kulabo abangawulandelanga umyalelo wokwethembeka. Kodwa khona isikhathi MaMkhize, isikhathi khabazela la ngivumela amehlo agxila koshaka ebebezamazamisa umkhumbi wethu ngaze ngakhohlwa ukugwedla ngiphikelele osebeni esesilikhethile ngingazelele ngethuka umkhumbi sewuzungeza ndawonye aqolozela uzolile ngobuso obugeleza inyembezi sikhulu isethembiso sethu mntakwethu singesokugwedlisana kuze kube sosebeni olufanele kunjalo mntakwethu uzolile esondela kuye emesula izinyembezi ngesandla maqede azesulele ebusweni kuyena kanti-ke ngikholwa uma ngithi kuwe mazwakhe nangelilodwa ilanga engake nganomuzwa wokugwedla ngedwa zolile umuzwa enginawo ngawe awusafani nomuzwa enganginawo uma siqala indlela yethu aqolozele esikhaleni esonga izindebe zomlomo athi dlengelele uzolile usho ukuthini mazakhe embukisisa elalelisisa zolile ngivumele ngathembeke kuwe ngithulule inhliziyo yami ngilethe amaphutha ami kuwe kukuwe ukungemukela nginje noma ungeluleke ngokufanele ngikwenze ngilalele mazwi ngilalele impela ehlala eyama ngodonga eceleni kamazwi akhe naye ethwishile ezakhe inyawo Zolile, nginovalo. Kunovalo olungishayayo ngekusasa lethu sobabili. Kusukela ngaqala ukuthandana nawe, bengikuzwa ngisho egazini ukuthi unami kule ndlela yethu sobabili. Kodwa Zolile, kamuva nje ngizizwa ngilula kusengazuthi ngephuciwe wena. Imihla ngemihla ngilwa nomuzwa wokukubuyisela endaweni yakhe ekhethekile kimi. Kodwa manje ngathi ngiyehluleka. Ngikuzwa ungiphunyuka nje ngikubhekile. Uzamcolo besilokhu sikuwo kusuka ekuqaleni. Ngiwuzwa sewenyukele emadolweni ufuna ukusithatha sobabili. Kodwa wena engikubona usosebeni olujule kakhulu. Ngizama ukukuhlenga ngikubuyisele kimi kodwa ngiyehluleka. Aqhubeka ahlaba amehlo esikhaleni. Uphele mazwakhe. Uphele. Ngezwi okungathi liyalahleka naye usegqolozele esikhaleni amehlo acwebe inyembezi. Useze wakunqoba Godide. Hmm? Useze wakunqoba mazakhe. Acwayize kanye zehle zigobhoza. Oh, mazakhe. Bakwenzeni? Bangenzeni sithando sami? Abeke izandla zakhe emlonyeni eyibamba ukuthi angakhali kuzwakala. Abubule kabuhlungu eyendisela isiphundo odongeni olusemva kwakhe ebheke emshaweni ophahla indlu akhulume sakulahleka ungawi kudlula ingelosi sekuzwakala ukubibitheka kukazolile nomazwi akhe ophefumulela phezulu bobabili babheka odongeni olungaphesheya ngitshele uma ubhekile kusekhona kodwa kusinda kulokhu umazwi wakhe ethwishile isandla sakhe sigudla intamo kaZolile ngelokumgaxa amuwolele esifubeni kuye wena owabo nabadlali bogubhu lwevayolini. Ngisafuna ukukuthanda futhi ngibuyele emzweni wami wakudala. Kusangenzeka Mpepha, kusangenzeka Sompisi, kukithi Godide. Mangithi nje kukuwe ngoba mina ngenze isethembiso nakumina uqobo leso sokukuthanda ngothando olungalindele lutho, uthando lokuthanda indoda oyiyo, indoda engabufihli ubuthakathaka bayo kowesifazane wayo, indoda elizwa impi zayo nomkayo ingafeli ngaphakathi ibikhona ingekho, owesilisa ohlulekayo nokuhlala nento enhliziyweni aziyo ukuthi imenza umqambi manga kowesifazane wakhe. Mazakhe ngiyakuthanda kakhulu la ubuthakathaka. Ngikuthanda ngesikhathi uyinikela kimi ungethemba ukuthi nginawo amandla okukutakula. Ithemba onalo kimi lingivusela amandla amasha, linginikeza indawo engiyizele kulo mhlaba. Ithemba onalo kimi lingikhumbuza inhloso yobukhona bami empilweni yakho. Namanje ngizwa amandla amasha okufuna ukulwa ngingalahlekelwa wuwe nakulo muzwa owuzwayo. Zolile. Kuzokwenzakalani la ikusasa lingasabi njengoba silibona? Selinesizungu somuzi ongakhalelwa ngane namame othethayo. La siyophoqeka ukuba sibhekane emehlweni kuze kube sekufeni. Uthando amazwi akhe akusilona olwethu. Amamatheke. Mntakwethu, uthando lwaphezulu yikho lusishiya la siphulukana noNkulunkulu. Susa amehlo akho kokwasezweni, ukhangele entabeni, ubize uNkulunkulu owuthando angene phakathi kwakho. Yena oyakufika ube nalo luphuphume, ungazelele konke lokho oyikhathaza ngakho kuyoba yizeleze uma ukuthola kongesiye uyise wakho. Noma ubungeza ukukuthola, uyokufumana uNkulunkulu uyoyifumana indlela yokukubusisa akugcwalise ngalokho okugcwalisa abanakho. Usesiqhingini mntakwethu. Uwithwe umoya ofuna ukukubonisa ingcebo okungesiyona yezwe oya kulo. Baleka. Ukwenzile lokhu selokhu wafika eThekwini. And uyingcebo yami Khiza. Ukunotha kwenhliziyo yami selokhu kwavela ngawe. Imihla namalanga uma ngiya okhukhwini lokulala ngimamatheka kusuke kungenxa yobukhona bakho kweyami inhliziyo. Athathe isithombe bese sisemcamelweni asibuke mamatheka asabe. Namanje ngiyaphika ukuthi kukhona uthando engiyoke ngilwazi olwedlula lolu enginalo ngami. Kodwa ngicela ungibekezelele mntakwethu. Ey'khathini la ngizobanda noma ngibhoke ngolaka isidingo singekho. Kungenxa yesitha engilwa naso esifuna ukungemuka wena. Kulindelekile lokho mntakwethu. Ngedluliswe uwena mina kuleso sigaba emva kokudlwengulwa kwami. Nami ngizokuphuzisa umuthi owanginikeza wona. Uzolile emamatheka emdlalisa ihlathi. Kukhala ucingo ngaphansi komqamelo. Ahosheke umazwi akhe elidonsa. Hey, kwaze kwasebusuku. Hello. Babe, ngise-London Heathrow Airport. Bathi la it's gonna take about 12 hours, 18 minutes ukuthi sifike esikhumulweni seyindiza eThekwini. This then means that kuzofanele nibe seningilindele khona nina ninombalula ngabo let me see ngabo 8 ekuseni ngoba I'm gonna shoot straight from the airport to in. I'm sure sikhulu isikhala sami njengoba nosuku lomcimbi lisondela nje. Babe, ukhona? Listen, I can't believe ukuthi I'm 9,500 kilometers away from wena. Kodwa esikhathini esingengakanani sizobe sesihlangene futhi. Isn't it amazing kodwa Lavi? Athathe ucingo ngesinono uzolile kumazwi akhe. MaDlamini uzo kunjani? Ah, hey Zo, hi. Kuzwakala ukudamba ezweni likaPhela. How are you my sweetheart? Ngiyaphila. Lalela. Uma ikhona indlela ngicela ungibhekele lapho isitolo esithengisa izindandatho lapho nje eLondon Airport. Uma ikulingana nami izobe izongilingana. Ngikhethele yenani elibizayo ngoba ngiyimisele ngokuwubeka kwelinye izinga umcimbi wethu nomazwi akhe ngempela sonto.